Ezihamba phambili indaba namuhla Undunankulu Uhlole Izikole Emkhanyakude Badedelwe Abebeboshwe Ngawezikamizwa Ejele. Kuxwayiswa umphakathi ngomngozi bezilwane zasendle. Lezi ndaba z1KZNTVNEWS sifundele uThabani Maphumulo sanibonani. Undunankulu isifundazwe KwaZulu-Natal uSihle Zikalala uthi iningi lesikole kwesifunda Emkhanyakude sezikulungela ukuqala ukufunda nokufundisa kusasa yize noma zikhona izingqinamba ukuze nibe khona kanje nabezindaba ngesikhathi ehambe ehlola umonakalo odalwe izimvula ezihlasela isifundazwe emuva nje nalapho kuvelile khona ukuthi bebe sezihloleni zokuthi zilungiswe ngokusheshsha lezi zikole ezithintekile. Kulandela ke izivule ezinamandla ezihlasela isifundazwe saKwaZulu-Natal emuva nje neyisheka umonakalo omkhulu odalwe ke izikhukhula kanjalo neziphepho. Undunankulu KwaZulu-Natal uSihle Zikalala uhambeleke isifunda saseMkhanyakude nalapho behlela khona umonakalo odalwe ke isimo sezulu ezikoleni zakule ndawo okuhlanganisa Induke Ebandla Primary School kanye neMalanda Primary School. Akugcinike lapho ngoba ke bebehlola nalokho okudinga ukulungiswa njengophahla oseludala kakhulu. Ukhuzeni ke uthi zilikhulu nama-86 izikole ezikhahlamezekile kulesi sifundazwe nokuzodla ke ngaphezulu kwezigidi ezingamakhulu amarandi. KwaZulu-Natal yonke ikulungela ukuthi abafundi baqale ukufunda. Yebo izimvula nesiphepho okube khona kusukela ngoNovember kuze kube manje kusikhahlamezile kwacekela phansi i-infrastructure ezikoleni ezihlukahlukene. Izikole ezilimele KwaZulu-Natal zizonke zingu-186. Sibona engathi uma kubalwa imali ezodingeka ukwenza ukuthi sikwazi ukurepair lezi zikole sakhe kabusha izocela ko200 million kuyaphezulu. Kodwa kubalekile futhi ukuthi kwezinye zalezi zikole sizosale sesizi upgrade ngoba uthola ukuthi isikole esilimele kodwa bekufakwe ubesters. So kusho ukuthi kuyodinga sibe sesiremove no-besters sifake kahle i-roof eyiyo si-improve nje nezikole nokubukeka kwazo. Lezi zivula ke njengoba ishiya umonakalo omkhulu kwingxenye ezindawo zesifundazwe lezi ke izindawo zizohlonzwa ke njengesizinda senhlekelele ukuze ke kusheshe ukulungiswa ikakhulukazi ke njengoba amabloho nemigwaqo kugugulekile kwasala ke dengane umphakathi. KwaZulu-Natal yathatha isinqumo sokudeclare isimo se-disaster ukusho ukuthi kunenhlekelele kulezi indawo eziaffectekile othola ukuthi ithinteke kakhulu. Sizofaka lolo hlelo lokuthi sibheke ukusebenza ngokuthi zehlelwe inhlekelele ukuze sikwazi ukusheshisa. Lokho akugcini nje ezikoleni. Uthola ukuthi kulimala izikole, kwalimala imigwaqo, ama-bridge, kwalimala namakhaya abantu. So kukho konke ke sibheka ngohlelo olulodwa ngaphansi kohlelo lwenhlekelele i-disaster ukuze sisheshise ukwazi ukubuyisela impilo yabantu bakithi kweyi. Njengengxenye ke uhambo lukaNdunankulu ekseni ke uhambele eMkhuze nalapho beyobheka khona isimo athole futhi nombiko ngesakhiwo esakhiwayo okuyisikhumulo sezindiza esikuyo kuleya ndawo yaseMkhuze. Siyafisa ukuncomba umsebenzi owenziwe muhle uletha ithemba. Lo airport izocontribute kakhulu izoba negalelo kwezokungcebeleka nokuvakasha kuyo yonke indawo yaseMkhanyakude nomasipala abakhela uMkhanyakude. Lezi ke izindaba z1KZNTV mina ngengusamukeliswe Ngqulunga beka ngisemdubaduba. Inkantolo yasePhayintsana eThekwini KwaZulu-Natal idedela abasolo ababili ofakwa phakathi noJele ababanjwe bezama ukushoshombisa izidakamizwa ejele yaseWestville eThekwini. UNatasha Khara okhuluma nophiko lozokusheshshiswa esifundazweni KwaZulu-Natal uthi icala lalaba likhishiwe ohlwini lamacala asenkantolo ngenxa yokushoda kobufakazi. Seliphindela abasehlazweni ijele laseWestville eThekwini ngemuva kokusabalala kwamavidiyo aqoshiwe akhombisa omunye wojele evela ke ephethe izidakamizwa. Okhulumela umnyango wezokuhlunyeleliswa kwezimilo esifundazweni KwaZulu-Natal uSingabakhonxumalo uchaza ngokwenzekile. A correctional services official and a private citizen are due to appear in court as they were caught attempting to smuggle contrabands at Durban-Westville Correctional Center over the weekend. This happened when a motor vehicle with 2 occupants was spotted by patrolling officials Saturday evening, when one person opted to flee, trying to evade the officials who were closing in.
The private citizen who happened to be the driver was apprehended. He then disclosed the identity of his associate, being a correctional official. This official had used the drainage water system as a hideout spot, and our day shift officials were alerted in the morning by inmates that there were screams for someone seeking for help. This is where the official was then assisted, removed from that stormwater drainage system. He had a consignment of contrabands, which includes drugs, cell phones, and other items. DCS would like to reiterate its call that errant officials involved in the smuggling of contraband shall never be spared any mercy. It is a duty of every citizen in this country to ensure that our centers remain safe and secure. Kafushane unqumalo uthi kunemoto esolisayo eyabonwa ojele abebeqapha ijele ngalolu suku nokutheke ngesikhathi befuna ukuyisesha omunye wabagibeli wazama ukubaleka laba ke bakwazi ukumbamba owabe eshayela lemoto nowabeke esedalula ukuthi lo ahamba naye ungomunye wojele balapha. Unqumalo uthi ke lo jele wasebenzisa umgudu ohamba indle ukucasha. Uthi ke lezi zidakamizwa zatholwa abaqaphi ngesikhathi bezwa yena belulo jele ekhala ecela usizo. Uthi ke umnyango wezokuhlonyelelisa wezimilo kangeke ke ubabekezelele abasebenzi bawo abangasiphethe kahle. Laba ababili bavele kafushane enkantolo yasePinetown nalapho bededelwe khona. Estatementeni esithunyelelwe abophiko lwezokushushisa esifundazweni badalule ukuthi leli cala likhishiwe ohlwini lamacala asenkantolo ngenxa yokushoda kobufakazi. The matter was not enrolled due to insufficient evidence. For a matter to be enrolled, there must be sufficient evidence as well as prospects of a successful prosecution. Ezindabeni ze-1KZNTV kubikuntombi khona Mvubu ngiseWestville Prison eThekwini. Ophethe zokuxhumana esimangaliso Wetland Parks ubheki manzini uxwayisa umphakathi ohambela le ndawo ukuthi ungasondela eduzane nesilwane ezikule ndawo ngoba lokho kungababeka engozini. Lokho kuza ngemuva ukuthi kubonakale imukisa ezikoleni zokuxhumana lapho indlovu ihlasela imoto yezinye nje izivakashi bezivakashele kule ndawo. Lo ophethe zokuxhumana esimangaliso Wetlands Park enyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal ubheki manzini uqwashisa umphakathi ovakasha kule ndawo enezilwane ezaziwa njenge Big 5 ubungasondela eduzane nezilwane uthatha izithombe ngoba lokho kungaba nobungozi obukhulu. Lokho kulandela isigameko esisabalala ezikondleni zokuxhumana lapho kubonakala khona isilwane indlovu ihlasela imoto yababevakashele kule ndawo. uManzini uthi ngenhlanhla akekho limele kulesi sigameko. Ukukhumbuza abavakashi bethu sisimangaliso Wetland Park ukuthi lana mangabe ufika ePaki iPaki liyindawo lapho khona zonke izilwane nalezo zaziwa njenge Big 5 ezinye zazo ke zinobungozi ngoba indawo eyiPaki eyisiqiwi ayifani nendawo eyizulu lapho uthola khona izilwane zifakwe kwi-cage. Lana izilwane sesimeni semvelo ukuthi zihamba up and down iPaki ngokwendlela yenature. Ngakho ke siyacela ukuthi mangabe abavakashi bekhona lana bakhiphe i-distance bangasondeli kakhulu kuzona. I-distance njengango 50 meters kuya 70 meters uzoqinisekisa ukuthi uphephile kuleso silwane osibonayo. Njengoba sengishilo ukuthi izilwane efana ne-Big 5 ufana nazo indlovu amabhubesi njalo njalo. Kuyadingeka ukuthi uzinikeze ispace ngoba izilwane zicishe ifane nathi abantu. Uma ngabe ususondele kakhulu ziba nakho ukwethuka zicabanga ukuthi mhlawumbe ufuna ukuzi-attack bese nazo ke ziba nalesimo sokuzama ukuyivikela. Ushaqekile umphakathi waseGezubuso eMgungundlovu kulandela ukuqhekeka phakathi nendawo komgwaqo omkhulu kule ndawo. Lo mphakathi uthole kanzima njengamanje izimoto zikwazi ukuhamba ngendlela ejwayelekile njengoba kuphoqeleka ukuthi isebenzise imizila ethathelayo. Kanti umnyango wezokuthutha esifundazweni KwaZulu-Natal uthe kuzothatha isikhathi ukulungisa lo mgwaqo. Ushaqekile umphakathi wasemcakweni kwaGezubuso ngaphandle kwaseMgungundlovu lapho kuqhekeke khona umgaqo okubonakala izolo ekseni. Kanti njengamanje lo mgaqo uvaliwe akuhambi lutho. Abashayeli bezimoto bayalelwe ukuba basebenzise eminye imizila ukuze bakwazi ukufinyelela lapho beya khona. Kade vele la kwaba nesikhithi esikhomsayo ukuthi kuzoba khona inkinga sasitshela ukuthi ngenxa yokuthi umgaqo ihlezi ilungisa bazozilungisa nathi wethu. Kodwa sekuze kwafika lesimo sokuthi umgaqo uqhekeke ngenxa yemvula.
bekuphisinyana nje umncane ongawulinganisa njenganokuthi bekunesipapula kodwa manje sikubuka sekuyinto engaphezulu kwalokho. Imigaqo enetiyela ihamba ibanga elide futhi ngisibanga naminye imizila yabanye njenganokuthi nje basamba ngamatekisi abanye ngala koSuthotha bathi same emzileni yabo solayisha abantu babo sowakusebenzeki kahle noma sizama ngaloko sesinathini nakhona kunamatekisi angakhona akhona ondayo. Le mncane yethu ayinalo itiyela enekhinsi ithola ukuthi imoto ithinta phansi noma siyabhaja njengana izolo bekunetha bezibhaja imoto kumele kubele sijike sosebenzise imizila nzima kakhulu kunazo kunale sababiyona. Kanti ke mbukeli nobuholi bomdabu ukuthi bushaqekile kakhulu ngalesi sigameko esenzekile khona la endaweni njengamanje sila noNdunankulu wesizwe samanati. Sisethusile kakhulukazi namhlanje ngenhlanhla usuku lokuthi kuhlangana umkhandlu wesizwe udaba esolixoxa kabanzi sesihlangene siwumkhandlu wenkosi ngoba esiluzwa nje ngokuhlukahlukana sizolunguza kodwa namhlanje sothola ithuba lokuthi ke silixoxe njengesizwe ukuthi kwenzakalani yipi mhlambe enye indlela esibukayo ngoba siyabuka ukuthi imvelo iyashintshela. Ngokubona kwethu into esibuka ukuthi imbangela la izona lezi imvula esibonayo ukuthi kusho ukuthi kuthinteke la kade ngingakaze kuthinteke khona ngesimo semvula kwasumhlabathi uyathamba sibuka lokho nje ngoba uma ubheka nje akukhona la emgaqweni kuphela umuntu uyalandela kwehla kuya ngasemfuleni umsunduzi kukhona indawo elokikayekile ngazathi nje kukhona into ebeyihamba la kushona phansi khona mawubuka. Umnyango wezokuthutha esifundazweni uqinisekisile ukuthi lo mgaqo lo uvaliwe kanti ke usezinhlelweni zokuthi ulungise. Ezindabeni ze1KZNTV kubika uAyandadube ngikwaGezibuso ngaphandle kwasemgungundlovu. Mbukela ke siye khefini siyabuya nendaba. Siphinde kwamukele mbukele indaba ze1KZNTV. Usonkontileka osakhulayo kwaZulu-Natal uThokozane Mhlongo uthi njengosonkontileka abavela kuyinhlanganisela yezikampani ezicele 10 bathatha isinqumo sokulula isandla balekelele ukulungisa elinye lamabhuloko aphazamisekile ngesikhathi kunezimvula ngenhloso yokubuyisela emphakathini nangenxa yokubona isimo esingesihle sibeka impilo yabantu engcupheni. Umhlongo usho kanje ngesikhathi ekhuluma nethimba lendaba emhlanganweni womphakathi obusemakhawula eNdwedwe. Ngemuva kokubona usizi olubhekene nomphakathi wasendaweni yasemakhawula eNdwedwe, inhlanganisela yeinkampani zokwakha okufaka phakathi imigwaqo namabhloho eholwa uThokozane Mhlongo zithatha isinqumo sokufaka isandla zilekelele ukulungisa leli bhloho. Lokhu ke kuza ngemuva kokusabalala kwamavidiyo aqoshiwe ngesikhathi leli bhloho lihlukana phakathi. Umhlongo uthi ke bebengeke bakhululeke bebona umphakathi ungaphephile. Thina ngokwethu besinake emqondweni ukuthi sibalekelele ekuthenini nakwazi ukuthi kulungiseke ama-bridge lawa khona la eNdwedwe kukwazi ukuthi ke nithi zakusebenza njengoba kukhona nama-taxi kade sibuka nje idlule enzansi kwelinye lama-bridge kuthe phithi ukuthi mekuwelwa abantu bayadilika eTexini belandela itaxi ijombe ibridge and then kuyima begibela leyo nto so iyalimaza because mekuthi kubuya imvula futhi khona amaduze kuzophinde futhi umphakathi uphinde uphazamiseke. Iloko ke thina siyasukumeke sizongenelela sikwazi ukuthi nathi silekelele umphakathi njengoba nathi sila azizile ukuthi thina sizofaka nje isandla na umphakathi uzobenefita because njengoba sila kunabantu abahlela abangasebenzi umuzi ngamuzi njengoba ubona imizi eminingi la uthothe emzini mhlawumbe uyedwa umuntu osebenzayo uyabo njengoba kuyedwa umuntu osebenzayo uzothi undla abantu mhlawumbe abawu9 noma abawu10 ekhaya nathi leso bese singenelela khona ukuthi ke mhlawumbe indawo njengoba indaweni ezigodi ezahlukahlukene mhlawumbe sithathe ngohafu ngokulingana egodini zonke. Lena ngezinye zeindawo zasemakhaya lapho amathuba omsebenzi engabona nokwenza ke kube nesibalo esikhulu center ejikanelanga. Uhleziphi Mzobe obethamela umhlangano womphakathi utsheleke ithimba lezindaba ukuthi ke ukufika kwalabo somabhizinisi kubuyisa ithemba kubona njengentsha njengoba ke bezothola namathuba omsebenzi. Osonkontileka laba bafikile basithokozisa ukufika kwabo nokwenikela kwabo ukuthi bazosixhasa ngokwakhiwa kwebridge because selineminyaka eminingi lingakhiwa since ngazalwa ibridge lethu belinje
laqala ke lalungiswa eminyakeni edlule laphinde kalama kwanenkinga ekhona. So kusijabulisa kakhulu ukunikela kwabo ngoba kunenkinga eziningi esezenzekile kulona, sekunabantu abadlulile, kunengozi nje esezeke zenzeka naphambilini. So kuyasithokozisa even abantwana sebezokwazi ukuhamba beyikoleni. I% labantu abangasebenzi liningi abahlala emakhaya, especially i-youth. So kuzosiza kakhulu lokho kube khona nabakwazi ukuletha isinkwa emakhaya. Siyacela ukuthi also contracts laba bazothathwa baphathwe kahle endaweni ngoba siyale sibe nazo izimo kanjalo ukuthi kufika abantu kanje bezosisiza mase kuba nendlela zokuqashwa engekho emthethweni bese beyaphazamiseka begcine bediki balile ukuqhubeka nosizo ukuthi nje baphathwe kahle bahloniphe endaweni. Ukuqhamuka kwalabo sonkontileka sekuletha ukudideka phakathi komphakathi njengoba ke ngesikhathi uNdunankulu uSihle Zikalala ehambele kule ndawo osukwini lwayizolo ukubeke kwacaca ukuthi uhlelo lokuqoka kosonkontileka luzosingathwa uhulumeni ngesikhathi ke esifanele. Lokho kuletha umbuzo othi ngakubeke kangeke kuphinde kubonakale isigameko sokuxoshwa kosonkontileka nokuphetha ke kongaqedwa komsebenzi. I-process yoku-appointa abasebenzi noku-appointa ama-contractors ilidwa ngokwe-process yakahulumeni ngoba uhulumeni osukuzofaka imali ngaleso sikhathi. So ngikholwa ukuthi ku-clear lokho. The process of appointing contractors and workers is led by the department, and the department will have to complete that process soon. And we cannot delegate that process to any other structure, given the fact that the department must ensure that proper procurement process is followed. Ezindabeni ze-1KZNTV kube kuntombi khona Mvubu ngeSithekwini. Kwahlukene imbono ngesinqumo senkantolo enkulu yaseNingizimu yePitoli sokuthi kushicilelwe emaphephandabeni imiphumela kaMatekulotsheni iphinde isakazwe nakweminye imithombo bezindaba kanti lokhu kushiya abantu abaningi bephawula ngokubafani. Lokhu kulandela ukuba lo mnyango waphambilini kule nyanga umemezela ukuthi kangeke isashicilelwe noma isakazwe kwabezindaba ngenxa yokuqala kokusebenza komthetho okugunyazwe lulunye kuntilekazi nyakenye ugunyazo ukuvikela kolwazi lomuntu oluyimfihlo. Abantu bakuleli bayaphawula ngalesi sinqumo senkantolo esivune inhlangano AfriForum engenye abadlulisele enkantolo lolu daba. Ngibuka ukuthi mina lento kwakhipha emaphepheni ivele iyawalimaza kakhulu abafundi ngoba one kuyenzeka lingaqhamuki ihlobo igama lapha ephepheni kanti umuntu mesefika esikhungweni sakhe athothi right sebemhlekile abanye mhlawumbe bazothatha isinqumo esi-wrong sokuzigila yena yabo lonto. So that is why ngithi mina it's better ukuthi ibuyele lapha ethini athathwe elokhuzeni esikhungweni lapho umuntu ade efunda khona. Okwami ukubona izingane zizo-affecteka kakhulu njengoba ama-results esezophuma ephepheni ngenxa yokuthi abanye bazongazibona ephepheni umuntu aphatheke kabi ngabe ebona umngani wakhe then gcine lokho kwenza ukuthi mhlawumbe omunye azilengise abanye bayazibulala abanye badla amaphilisi. Mina bengibona ukuthi nje ku-right njengoba kuthiwa umuntu uzozilandela yena esikoleni ukuthi kuzokwazi ukuthi kube into e-secretive komuntu ngamunye so ayikho right ngempela lento yokuthi abantu bazibone emaphepheni. Mina kwami ukuphawula mayelana nalento ukuthi kubuyiselwa back ukuthi ama-results a-matric azophuma emaphepheni angikuboni kumqondo omuhle bomuhle lo ukuthi izingane zilanda esikoleni because kubalekelwani ukuthi izingane zigcina seziyibulala yabona nje inobungozi phakathi leyo nto obuningi ukuthi yini ngedala ukuthi baze babuyisele back kulento ade beyibalekela ukuthi yini angiyazi mina ngibona kuyimbono right lo ngiyabonga. Manje kugcineni umuntu akaphuma ephepheni kodwa bephasile kungcono lokhu wasesikoleni bekuthiwa babalanda esikoleni because umuntu usuke ezibona ukuthi uphasile alibone kana akukho ukuthi mesebenzile iphutha babuye babuyisele ephepheni ngithi akubisabonakala lutho lokho wasesikoleni nje kona beku right mina ngokwami ukubona. Ngiyabonga. Ingane ukuphawula kwami ingane ngicela ziphume embele emaphepheni ngenxa yokuthini thina sisiphandele iphalishi sihlala lena emahostela eGoli ingane ihlala emakhaya so sizokwazi ukuthi zifihle ukuthi umuntu wazozilandela ama-results uthola ukuthi zona ama-results ziyawafihla befuna imali ukuthina sifake imali njalo kanti zona zifuna asakwazi ukuthi zihambe zofuna mhlawumbe zenze into zayo emaphepheni ngcono mina masengilapha eGoli ngiyakwazi ukubona ukuthi ingane yami nayo iphumile ephepheni iphasile singenzela something yabo kona nje
uphuma ephepheni motivational ekwathi ingane iqhuzeleke nayo ukuthi ngifune ngiphume ephepheni ifone ngiphume ephepheni yabo ungaphuma ephepheni ufana ukuthi uwenza grade bani yabo into esizansi yabo. Ongumsunguli weLinzwa Foundation uLindwe Dube uthi ngenxa yokwanda kwesibalo sezingane ezikhulelwayo ezikoleni zisencane babone kungcono bahlomise ngolwazi lokubaluleka ukuzithiba ocansini kwentsha ukuthi ivikeleke ezintweni eziningi ezifana nokutheleka ngegciwane lesandulela ngculazi kanye nezifo zocansi. uDube uthi babambe inkambi yezitsuku ezintathu lapho behlomisa khona intsha ngezinto ezahlukene ezizobacija ekutheni bakwazi ukubhekana nempilo. Phakathi kwezinto abakhulume ngazo kubalwa ukukhulela kwentsha, ukusetshenziswa kwesidakamizwa, udlame kaya nokunye okuningi okuthinta impilo yomntwana kuphinde kungomthikameze esikoleni. Ongumsunguli weLinzwa Foundation uLindwe Dube uthi ukwanda kwesibalo sezingane ezikhulelwayo esikoleni zisencane sekubenze babona kungcono ukuzohlomisa izingane ngolwazi lokubaluleka ngokuzithiba ocansini ukuze zizivikele ezintweni eziningi ezifana nokutheleleka ngegciwane lesandulela ngculazi okanye izifo zocansi. Uthi babambe ikhempu yezinsuku ezintathu lapho bebehlomisa khona intsha ngezinto eziningi ezahlukene ezizobacija ekutheni bakwazi ukubhekana nempilo. Sithe siLinzwa Foundation nesibani Development Partners sathi ake senze something ehlukile ngokubukelela isihlava esisikhona einganeni lezinto zo teenage pregnancy, ingane ziyabhema ezikoleni ziyaphuza. Sithe into esibukele sithatha sibuka ukuthi kahle hle yini eyenza yonke lento. Sabona ukuthi izingane seyilekha ukuthi zithole education. So decide senze icamp ka 3 days lapho esizo prepare khona izingane lezi ezisuka eprimary nalezi vele isesema high school ngoba ukuthi sibafundise ngempilo. So day 1 namhlanje sikhuluma ngo substance abuse okusho idakamizwa, sikhulume ngo GBV. Sizonaba nje ingane ezifundiswa ngo GBV because izingane eziningi zitshela ukuthi GBV is only when usushawe ngempama wabulawa. So soqala lapho nanokuthi ke ingane ithi misuka eprimary ifika esikoleni ifica abanye bayabhema, bayaphuza, sebeyaqoma, bayalalana. Ingakho sithe ukuthi asiyenze le program sibafundise. Uday 2 wethu sobe sikhuluma ngo-HIV and AIDS, then uday 3 ke sobe sesiqala ke sesiqoqa konke sikufundile, sesiba encourage futhi neza amabhizinisi oba si-inviteile ama-specialist akho lo. Isikhathi esiningi uthola ukuthi ingane esuka ibhulishe ezinye ingoba esuka ekhaya ehlukumezeke kulona. Ku-rare lapho uthola khona ingane eqhamuka ekhaya elinothando ihlukumeze ezinye ngoba isuka ifundisa uthando. So uma siqala sithinta ye-GBV siyaqhubeka sesingena kwi-bullying nanakhona basithinta i-substance abuse sizama ukuthi siyilinke because abanye uphuza utshwala evele nenhloso ebese sebenzisa i-substance abuse ukuthi iyona esebenzise idakamizwa ukuthi izona ezimphushele ekuthenini enze lokho akwenzayo. Ofundisa eNyuvesi yaKwaZulu yaSongoye kumkhakha wezobuciko nophinda beyishoshovu esisiza umphakathi kwizinhlaka ezahlukene uGift Marovantsanga uthi kubalekile ukuhlala phansi nabantwana bafundiswe ngezinto ezithinta udlame lwasekhaya ngoba lezi zinto ziyabathinta kakhulu ikakhulukazi indlela abenza ngayo esikoleni. uMarovantsanga uthi kubalekile abantwana banikwe ithuba lokuvula izifuba baveze nokubahlukumezayo okanye okungabaphethe kahle ngoba baningi abahlukumezekile kodwa bangaphumeli obala. Some of the issues esibhekene nawo as umphakathi as a community izinto nje gender-based violence and all the abuse and everything esibhekana nazo as iyinkinga ziqhamuka ekutheni we don't create safe spaces for ingane ezisakhula where we sit down with them and engage in dialogue ukubavumela ukuthi bakhulume bazisho and just create a space where they can trust ukuthi yabo bangakhuluma ngisho amongst themselves as peers or with abanye abantu abadala to be able to express themselves, to be able to express how they feel, how they see things, to be able to validate their own emotions and feelings and everything. And that culture of dialogue iyasiza ukuthi umuntu akwazi ukuzisho ukuthi anginelisekile nalento or angikho happy nalento enzakala or this is what is happening to me or this is what I'm experiencing, so that yabo if people get to be able to talk about things that are otherwise swept under the carpet as a taboo or izinto ezingakhulunywa and everything else, we will begin to experience less and less of these cases of violence and everything, because sometimes kids as they grow up batshela ukuthi lokhu akwenziwa and iyavalela ingane yabo ukuthi zingakwazi ukusho noma ukuchaza izinto even bese kuthiwa kuyabheda yabo uyadlwengula umntwana noma uhlangabezwe izinto ezimwe kanjalo. Ongomunye wabafundi abayingxenye yale
camp uNontsikelelo Mbambo uthi uzuzela ukukhulu ngokuba ingxenye yale camp njengoba esazi ukuthi ukuzibandakanya nocansi usemncane kuza nezinkinga eziningi. Isibani ngiqale ukusibana esikoleni eqhakaza sine coach uNosipho abasilathela yena obekade sifundisa ngezinto eziningi about teenage pregnancy, ama substance abuse, zonke lezo zinto besifundisa besiqwashisa benzela ukuthi noma sazi ukuthi sifake inkingeni enjani nanokuthi mapha ama consequences uzobhekana nawo after usuyifakile kulento abasikhuza kuyona. Ezindabeni ze1KZNTV kubika uZamando Sicele esempangeni. Mbukela ke siya khefini siyabuya nendaba. Mbukela kasibheke engosini yezomnotho. Irandi 15.44 cent maqhathaniswa nedola laseMelika libu 21.5 cent maqhathaniswa nopondo waseBrithani libu 17.60 cent maqhathaniswa neeuro kanti igolide lona libiza $1,816 15 cent ounce kuthi wena ngahloziwe ubu $86 48 cent umphongolo. Mbukela kasibheke engosini yezemidlalo. Umkhandlu weqembu lezimnyama ngenkani Orlando Pirates uGabadini Mhango osephinde ukudla kwebench umangaza abaningi kokubakhumbuza ukuthi akayikhohlwe inethi lapho ingakhona lo mdlalo ushaya amagoli amabili ngesikhathi izwe lakhe iMalawi lipaxabula kabuhlungu iZimbabwe ngamagoli amabili eqandeni. Abaningi bachaze lo mqhudelwano wamazwe aseAfrika njengokumele usebenzise ukubonisa ithimba labaqeqeshi bePirates ukuthi benza iphutha ngokungamdlalisi kuleli qembu. Kwenziwa lokhu nje lo mdlali usanda nokuvuselela inkontele yakhe neqembu lezimnyama. Mbukela kasibheke isimo sezulu esingalindeleka. Mbukela zingakho bese kuphathele zona siyithimba lesindaba le1KZNTV izindaba ziphele kuphela isikhathi nisale kahle.